Oh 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 oh, yeah. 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 Oh, yeah. Njalo mayengikhuza, yeah. Oh mama, oh, oh, oh. Never mama. Umama wayethi funda ukokote wentwana ya khohlwa bangana ba-wrong, iqhuba impilo wethu be-strong, wazi impumelelo injongo khulu kokote. Ngangena. Sawubona sasamkhethe, uyaphila? Uyaphila, njani? Hayi, ngiyaphila sisi wami. Awuyena, yazi ngikhona ngisaphuza amakhona. Hayi, ngicela unake mina, ukhohlwe konke lokho. Njengoba qeda kushona ubaba, ngiyathemba ukuthi usishiyele amabhizinisi, izimali kanye namatekisi. Ngifuna ungisize ukuthi lokho kugcine ezandleni zami. Lokho kusho ukuthi nathi mina nami ngizothola, sothola 50-50. Imina indlalifa yale ekhaya. Kusho ukuthi-ke ke njengoba wena uyintombazane ngeke uthole lutho. Hayibo. Bese mina okwesikole phela kulo nyaka ngizoqeda isikole mfethu. Kumele ngithole. Hayi, ngiyakuzwa sisi wami ukuthi suyasiqeda nesikole. Kodwa sisi wami ngizokuzama ngemali yokuthi uhambe e-varsity. Futhi ngizokwazi ukusiza. Amabhizinisi namatekisi kuzobe ngokwami. Ngizokusiza nje ngemali ukuthi uqhubeke esikolweni. Sure. Hayi, okay. Hayi, ngiyacabanga ukuthi kuzwakele sisi wami. Angiyiboni inkinga lapho, kodwa-ke ngifuna nje ukuthi ungisize kungabi bikho nokodwa nje okuhambayo kulezi zinto ubaba ashiyele nazo. Yabona bafo, njengoba u-step 1 wawukade ukuthi kuzomele simbulale ubaba, and lokho sikwenzile, sikwenzile, we did it. Step 2 usuthi awusithathe phela konke obengowakho. Ayivele, besifuna lokho, besingambulalelanga imali. Sengikhuluma phela ngamabhizinisi, imoto, imali, konke abenakho, amatekisi, konke kubuya ngakuthina. Ya, uqinisile baba. Kodwa yazi mina ngibona sinenkinga la. Manje ngoba nawe yazi i-timer belishade noma akhethiwe noSicelo. Ngenze ukuthi nasemafeni ubhale ukhethiwe noSicelo. Uma ubona ukuthi wenze njani le ndaba, ngoba la mafa kusengenza siwageje wonke. Sane kushabalale nje ezandleni zethu kanjalo nje. Ngeke usinikeze inkinga lokho. Ngeke. Ngeke bafo, ngiyazi ukuthi ubaba benabafazi ababili and lento ukuthi beshade noma kaSicelo noKhethiwe bengashadile noma wethu, angikholwa ukuthi izosinikeza inkinga. Ubaba wethu nathi uyazala, siyingane zakhe, sothole esikutholayo and futhi sokuthola konke. Hayi, ngiyakuzwa baba. So ziyakhala. Akhali baba. Kubo baba. Yes bafo, ithina esiphethe ama-business, taxi, everything. Konke, baba. Charete. Kodwa yabo bafo, mina ngakujabulela ukuthi ungeke thaveni yami yabo namatekisi lo uzobe usubona-ke ukuthi wenze njani. Hayi bo. Jita, sithini ngakho? Hawu, sanibona. Hayi, siyaphila, singakusiza ngani? Hayi, ungangijahi. Bengakakubuzi ukuthi uyaphila yini. Yabona nina, ngeke ningisize ngalutho. Bafana bakithi, niyaphila. Into engifuna ningenzele yona manje ukuthi nithule ningilalele. Nivule lamadlebe lawo, nivule namehlo ningilalele. Vule yonke into. Mhlawumbe ngiqale ngizazise. Mina igama lami ngingubheka izizwe Maphumulo. Bhekizizwe Maphumulo. Ya, Bhekizizwe Maphumulo. Ngizalwa umfazi wesithathu. Eh? Kayihlo wena. Hayi. Timer benomfazi wesithathu akukho lokho. Hayi vele akumele vele nikwazi. Bekungamele vele nikwazi. Ngobani nisanuka ubisi nisebancane anazi lutho. Manje wena ufuna konke obekusho ubaba emhlabeni kube ngakuwe. Konke. Kuhle ngoba siyezwana. Ngeke kwenzeke lokho. Hayi kuzokwenzeka. Ngeke kwenzeke. Phela ke makukhona okuphikisana nami lapho. Nempama nakho konke akuzukungisinda ngoba nina nibancane. Nibancane. Hayi usithatha kancane lo muntu. Uthe wena wenja ungubani? Bheki Zizwe. Manje wena ufuna konke bekungokwababa kubuye kuwe. Ngakwena. Ya. Udoti lowo ngeke kwenzeke leyo nto leyo. Ngeke. Kuyokwenzeka sifile lokho. Ngeke kwenzeke lokho. Lokho ke kuzokwenzeka bafana. Niyathanda anithandi. Yabo njengoba ngihleli la. Ngeke kuze kungisinde nakancane ukufika lapho kunini. Niseduzane kabi. Hey bafuna ngcolisa nalokhu kufede lokho. Awusijwayela kabi wena yazi. Funa funa Mhlawumbe ake ngibale. Yeah? Lalela mfana, lalela mfana. Siyaqala la. Yimbuzi. Yeah? Inkomo. Amatekisi. Amabhizinisi. Tavern. Konke lokho ufunwa wena uzocaba uzokuthola wena lokho. Ngeke kwenzeke lokho. Njengoba ngishilo lokho ekuqaleni. Yabo nje mangikuzwa njengamanje unokubisi umncane. Yabona ke mfana. Sewamagama okugcina nawe ngizowasho kuwe manje. Ukuthi uyathanda awuthandi lokho akusahlangene nami kodwa kusalayo yonke into kababa belonga la. Hayi. Into esizoyithini le bafo? Uyangixaka nami lo muntu ukuthi bekuphi sonke lesikhathi uthi uyingane yomfazi wesithathu. Hey bafo. Lokhu lo wena ubonti phela uthunyele abafana abanye. Scam, scam, scam. Yabo mina ngifuna sikwenze manje. Siyabona manje. Vele uthunywe yilabafana laba bale. Kumele sekubona. Usicelo wenze yonke lento. Uye usicelo. Mina bafo ngibona sikwenze manje sihambise manje mfana lo mfana lo. Usicelo shuthi ustabha kancane wasijwayela. Asigcwale ngayo. Akasazi qoba akasibona sihambise kuyena Manje manje. uthumela ngabantu. Hey bafo. Sihambise kuyena lo muntu. Eish nangu ifoni yakhe. Yebo Mr Mthiyane yaphila. Mr. Mthiyane lo, Niyaphila Mr Mthiyana? siyaphila kunjani? Hayi siyaphila. Ngicela Mr Mthiyana ukuthi uphuthume ngapha kukabheka isibongo kune kunelokhunjana kunencwadi emele uzosifundela sona. Efemele sihlukanise, kumele uzohlukanisela ifa njengoba wazi ukuthi-ke ubaba akasekho emhlabeni. So ingakho-ke ngithinte wena ngoba ngiyazi ukuthi-ke mhla ubaba endlule emhlabeni ngiyazi ukuthi ifa lisezandleni zenu. Hayi, kulungile ndoda yamadoda, ngizokwenza nje isiqiniseko sokuthi ngiyafika nje lapho kusasa ngizokwazi ukuthi ngivule incwadi. Hayi nankinga-ke ke Mr Mthiyane, sobonana kusasa. Kulungile. Yebo. Oh, kumele uthi uyeza kusasa baba. Ya uthe kusasa uzoqhamuka ngeke lenze iphutha sisi wami. Hayi, kodwa inkinga uzofika. Hayi ngihlale phansi-ke nawe. Eyi, ngabe kuzokwenza kanjani-ke ke ke mase efile ummeli la kusasa ngoba ngazi nokuthi ubaba ubhale kanjani. Eyi, kuzoba nzima ngoba phela ubaba benesithembu. Ayi, yo yo yo. Hayi hayi hayi. Ndoda yamadoda. Uyaphila bhuti. Sikhona unjani wena? Hayi kuyaphileka bhuti. Ya. Ngizoqala ngokuzazisa. Igama ngikubheka izizwe akamaphumulo. Kwakuhle ukuthi ngikwazi. Hayi ngiyajabula ukwazi bheka izizwe maphumulo. Hayi ungasheshe ujabule. Ungajabula ngizile kamnandi. Njengoba ngilana ngizothatha konke okungokwami. Ngisho wona-ke obekuwokwababa la ekhaya. Sizwa amaphumulo ngeke kwenzeke lokho. Leli fa leli lami nosisi wami ukhethiwe. Kuzokwenzeka mfana kithi. Angikuceli futhi. Hayi. Lokho kwenza mhla ngafa. Mangakafi ikhaya sami icathulo ekhaya. Le ekhaya kusuka amaphumulo. Ngikakubheka le ekhaya. Ngithe mangithi ngisuka kamaphumulo ngiyakakubheka. So isibongo samaphumulo ngishiye le ngemuva la ngishiye khona. Awuzulokhe-ke wena-ke uzongicefezela ngomaphumulo nani nani ukuthi umaphumulo ungena akangeni ndawo umaphumulo la ngize kakubheka kubuyise wami. Sobala ukuthi uyise wakho noyise wami umuntu oyedwa futhi ikahle kahle yena uyinyoni endizela phezulu chathaza phansi shiya amasimba ayo la ingawaphiphile achatha azophipha ubani mfana kithi yabona uyise wakho wayelazi iqiniso. Owami umama umfazi wesithathu. Uyise wakho ubekwazi kahle lokho. Caca ngokubala ukuthi impela akazange anitshele yonke into. Shuthi ubenganitsheli yonke into khona lento akade eyifihla and isivelile yimi loyo. Ngivelile la ngizothatha yonke into engokwami. Obekubhilonga kuyena sekuwokwami. Manifuna impi ngininika impi. Manifuna ukuthula ngininika ukuthula. Lokho kuzokwenzeka khona kusasa. Yabona mfana mangithi ngiyabala. Yonke lento engizoyibala la izobe ilele la tendeni esandla sami. Amatekisi, iy'mbuzi, iy'nkomo, amabhizinisi. Kwayona leya tavern yenu ledume kakhulu liyikubheka tavern. Izobe kungeyami. Uqophisana nalokho isiyolala ibonene. Awukho ozokuthola wena. Le ekhaya ikwakubheka. Akusiwona amaphumulo, amaphumulo le. Futhi nje leli fa leli lizohlala la kumina nosisi wamkhethiwe. Hayi nina, wena nje angikwazi ngoba mina ngikhumbula kahle. Ubaba enamakhosikazi awu-2. Wena ngikukhumbula ngephutha. Kodwa namhlanje uzonginyisa. Ubona ukuthi wena ngoba nakho la ekhaya sengasekho ubaba. Sufuna ukuthi izinto zababa nje zinyamalale kanjalo nje. Ngiyathemba ukuthi kusasa lokho kusayo ummeli uzofika. Sale kahle. Yindaba futhi kwenze njani? Ey sisami. Hey, hey, sisami makutshela lento angeke ukhole. Indaba. Yabona sisami ukhethiwe. Kufika umfana la, uthe meyichaza. Uthe lo mfana lo ubheka izizwe. Siswami. Ngabe uyamazi uBhekizizwe Maphumulo ozalwa ubaba ngoba mina ngithe uma ngithi ngiyambheka angimazi nokumazi loya bhuti. Mefika la uthe uzalwa ubaba. Ngiyakhumbula sisi wami ukuthi ubaba mhla engakahambi emhlabeni wayenonkosikazi ababili vo. Angimazi-ke lo wesithathu uzovukaphi. Wena uyamazi? Come in. Hayi hey. Kwenze njani ngase sengishoda ngeshoda yazi inhlamvu esibhamu nje indaba. Yena sicela. Ngqondozini lezo phezu kwazo yini lento ezayo ubani lomthumelile wena? Hey, mina nginayo correction. Koqala nazo, koqala mfa senikwatile kwenze njani? Musukusenza ubulima. Siyazi ukuthi lo mfana lo ubhekisizwe usunywa wena manje. Uthumela ubhekisizwe ekhaya wena. Ukuthi ukuthi azothatha zonke izinto ubaba beshile ebuyise ngakuwena manje. Usitshela ukuthi usiqo bothi asiyiboni lezi ngqondo zakho wena. Cha ubhekisize mina azizwani naye. Ngikhuluma nje ubhekisize nje asishayisani naye. Okusho ukuthi uyamazi. Angimazi, ngiqale ukumazi njengoba befela ekhaya. Ungidide ukuthi uzalwa ubaba. Angazi ke ngoba ngithe wamaphumulo. Angazi ke ukuthi ke ukabheka namaphumulo kuhlangana ngoba mina ngikhuluma nje nosisi wami la ukhethiwe ukuthi zonke into zala ekhaya kwakubheka zizogceka kumina. Ku Kuwe. Lena-ke wena Vusi noSibeko indaba senizokhuluma indaba yamafa kodwa nazi ukuthi uma wenu nobaba wami bebengashadile. Hey, lalela la. Ubabethu sonke loyana. Uma uthi njani leli fa sithatha inkani. Ngathi ngiyakhohlwa ukuthi ubaba azange amshade uma wenu wagcina ngamalobolo kodwa ke ke uma sithola ukuthi khona okunyamalala ekhaya angiboni iphutha so besazi ukuthi nini nesandla la ekhaya lalela la sicela mina ngikushoyo leli fa sangalithola kuyohlukana inhloko nesixhanti la anizulithatha lonke ya anizulithatha lonke nina manithatha nazi bumamani notatethu akatshadanga manithatha nazi bumameni notatethu akatshadanga tu amagama okugcina Sobona ukuthi kuzokwenzakala ini. Bye. Sambe baba. Madoda. Boss. Yebo ngamla. Senikhona. Sikhona. Sithelekile. Yini labantu? Yithi lapho. Ya, asingamoshelani isikhathi madoda. Njengoba nani nazi ukuthi kumele sinothe. Lana kumele sinothe madoda kunemali namatekisi ekumele siwalande. Sure boss. Lamatekisi ngiwadinga namhlanje. Imali singalandela noma ngayinini namhlanje. Ongathi ngena amanzi emadolweni nje masithini la. Ah mfuthu angena amanzi emadolweni. Siyabangena. Hayi bangene bafana. Wenzeke umsebenzi njengoba ngimtshelile. Asika sakuphoqa uyazi nawe. Nakhona ngithembe nina-ke madoda. Hayi sekwenzekile. Ayikhala. Imali ikwi-safe. Safety. Yezwa. Ya bafuni Amatekisi ngizowathola ebaleni. Akekho enza umuntu engizohlangana naye. Akekho umuntu engizohlangana naye. So into engiyishoyo ithi mina ozonika inkinga kodwa vele akekho umuntu engizohlangana naye. Akekho ozonika inkinga madoda. Seningahamba. Kosa Zulu eliphezulu. Ekhaya kwa Hayi siyaphila Mr Mthiyane, sesibongile usuze wafika. Okay, ngiyabonga kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi ngisemzini okuyibona wona ekhaya kwakubheka. Ya, hayi kunjalo impela ozange ugeje, ufike khona kangqangeje. Okay, so ake siqale ngomsebenzi. So nginiphathele amaphepha la. Okay, so kulezi ncwadi zami uyihlo benishiye nibane. Uma ngabe nibane ake ngiqale ngokuqala usicelo wakwabheka. Owesibili uVusi umfo kaMayaba. uVusi. Hey, kwenza kanjani lokho kodwa? Number 3 ukhethiwe Kubheka. Owesine uSibeko Mayaba. Asizokwazi ukuqhubeka sihlukanise lelifa bengekho laba ababili ngoba kumele ngihlukanise ninjengokubhalwa kwenu la phansi. So kuyomele nihlangane nibe nonke ukuze sikwazi ukuqhubeka nomsebenzi. Mina ke kuyomele ngihambe. Mel, ngizocela nje ukuhlala kancane phansi, ngizozama bafonela manje. Kulungile. Ya ya mjitha sithini? Sibeke umfethu. Uphi ubhuti wakho uVusi? Niyadingeka njengamanje, phuthumani nize la ekhaya kwakubheka. Ini thina size lapho. Hayi, ngithanda uyadlala. Okay, hayi ngisawukhuluma nobafo la sobona senze njani. Right. Hey bafo. Bafo. Lo mfana seqala ukuyisa manje. Usicelo nelo okhuluma naye lapho sicelo. Yena usicelo. Yena yena impela lo maziyo. Uthini lapho? Uthini? Size lapha kubo. Yabona Mfana cha uthatha kancane lo. Yabona bafo usicelo. Sesijwayela lokho ngempela. Uma kukuthi yena udinga thina, yini kungabi uyena oza kuthina uthi thina asize kuye kanti uba udinga omunye. Cha bafo lo mfana lo akasiboni asikhanyisa lo. Nalo dadewabo lo ukhethiwe. Cha basithatha kancane qobo. Yabona nje. Okokuqala bafuna ukuthatha ifa lababa. Okwesibili thina siyabona futhi laphana. Cha mina ngikhathele ibo lafana labo udadewabo. Kodwa hayi Mina ngikhathele. asambe. Siyoza ukuthi uthini. Ya wena sami. Asambe. Ngikhathi yabe kanje kuyosha uthuba. Bathi mangikubona inhliziyo ishaya ngamandla sithando akekho omunye ngimthanda ngendlela engithanda ngayo ngithanda ngayo lolu thando lwahlula abaningi awena uyikhaya kimi thatha uthando lwami dali thatha uthando lwami dali nhliziyo yami phethe uthando lungafaniseki Bona lapha. Ya yibo. Phakathi kwenu ke uyena kubani usibeko? Khomba ukuthi yimi loyo. Oh, kusho ukuthi nguvusi lo. Lana ngizonethulela ifa lenu enilishiyelwe nguyihlo ukubheka. Uyihlo ukubheka ubenibhale ninonke efini. Ukubheka ifa leli ulishiyele nina noba u4. Ukuthi ini iyakubani, ini iyakubani, kuyomele ngimfundele. Ake sibone. Uxolo kancane. Hallo? Ini amatekisi bathathe nini namhlanje? Okay, no siyasa siyaphuthuma lapho. Bafo sithini manje? Ngasathi kuthiwa amatekisi kunabantu abafikile bawathatha. Asivele siqonde Khona manje nje. Asiphuthume khona bafo. Esibabone lapho. Okwamanje asizukwazi ukuqhubeka sifunde lencwadi yefa lenu ngoba aniphelele. So kusho ukuthi ke okwanamhlanje mina mfoka Mthiyane ngizozicelela indlela. Siyoqhubeka mhlazane seniphelele. Nisale. Sisi wami ukhathiwe. Ake ngiphuthume ngiyobheka ngiyowabheka amatekisi. Kuba ngomnye wabantu bathathele amatekisi ngakuxelela mntana. Ngena. Mngani unjani? Oh, phila. Oh, kade ngagcina mngani. Right, mngani wami angisakwazi. Hey ngikhona. Oh, ngithe namhlanje ngize ngizokubona nalapha ekhaya kuyabhora. Hey bo. Hey, yabo nje ngisuphuma nje ngikubona kade ngagcina. Hey bo. Hey mngani wami. Ngiyajabula ke yazi ukuthi ufikile wazongibona yo. Mngani wami. Ngiyawubuza. Kwenzakalani? Khuluma. No, kwenzekile. Hayi into eyenzakalayo mfethu ngaphandle kokudideka, you know. Bakhona lamaxesha. Hayi kodwa ngathi awukho right. No, ndi right, you know. Ungangiqambeli amanga mngani wami, ngiyakwazi akukho right. Khuluma, kwenzakalani? Ish, yazi empeleni kulahleka amatekisi asekhaya manje sikhathazekile and yabona nje iyona into esemqondweni right now, so that's why. Thani uyadlala mngani wami. Amatekisi? Ngiyakutshela. Yo. Mngani wami, kodwa yonke into izolunga, sithembe. Sithembe. Yini yona le? Lalela, azika sofuna eh. Hey, funa you. Khuluma Khethiwe. Ngoba ukhuluma Khethiwe le oyazi nje ukuthi uphi ufuna fona ungazi nje ukuthi Ingakubi safety. Yabona. Nayo i-safety. Oh, siningi asinta ngakho yazi. Joyele. I-safety sidinga safety njengamanje. Safety. Stop sensei. Yini yona le? Hey. Yini yona sasakwazi mina yazi bangizuba mina. Hayibo. Ufuna le khaya. Angafuni ukukhuluma manje. Ufuna le khaya. Ayizikwazi le nto. Kwenzenjani sisi wami? Kwenzenjani? Laba ufuna nawe la. Ayikho la. Umuzi kababa lo. Mnumzane wathi sempakamo. Hayi bo, letha ngokubheka. Lena kwathi kade ekhaya. I-safety, safety. Safety manje. Hayibo. Hey. Hey, sanwa ngiyakungiphethe. Okay, okay, okay. Fine. Khipha sisi. Asizile ngephi le ekhaya. Size kahle. Hey, hawu oba wethu. Hawu. Sheshe sheshe sheshe. Sikhathi dliwe inja. Wesisi, wesisi uyabona uhle kanjani? Angimele nje ngirenovate ngale nkenda le. Angithethele lapho. Manje. Le fof wena uzokhalisa umfazi. Ayikho. Hayi sobuya sonje idena inkonzo. Lapho. Yahamba imali yami. Yahamba. Yewena, yewena. Yahamba imali yami. Kulungile. uNkulunkulu uzangibona. Ngosisi. Siyaxolisa. Siyaxolisa. Sisixolele leso. Sobuya sodla amakhekhe nejuice. Kulungile. Nibambe ningashoni. Sambe bafa sambe. Uzangibona uNkulunkulu. Hayi. Wena sambe bafa. Wow, madoda. Yebo. Kamula. Nazo, nazo. Ya. Hayi, kuyancomeka enikwenzile madoda. Niwenzile umsebenzi. Asibonge boss. Uyazi nawe. Hayi, zinto, zinto. Correct. Hayi nikwenzile madoda kuyabongeka. Imali niyazi-ke nani. Sesiyisendile. Sho, shuthi besifike emakhaya mnumzane. Umuntu Hayi bafana kuyobe kukhala amabhenki bafana bakithi ninothile. Le ntombi zisilindiwe manje yabantu. Abafazi. Zinto, zinto, zinto. Yakho Mantaliyane. Hayibo. Kwenzakalani la? Muphi lo mdlalo ocabanga ukuthi uyawudlala wena? Yebo wena Sicelo. Bayithathile imali. Imali Khethiwe bayithathile. Imali bayithathile. Bayithathile imali. Bekuyisafe, bekuyisafe. Angazi kwenzeka kanjani. Hambile imali, hambile imali, hambile. Yenza. Imali yenu noma imali yefa ibisho ubaba le ethathiwe. Imali yethu sonke ihambile. Wena. Hayi Vusi. Wena Sicelo. Vusi, lalela Vusi. Kwenza kanjani ukuthi amatekisi imali ala kulahleke ngosuku olodwa nje manje sibikopha amatekisi aswatholi. Aswatholi. Awuzange uhambe nganto wabheka. Kanjani Vusi? Yabo Vusi. Kufike labantu. Ngithenge nomnyango Vusi. Hey, hey, asifuneki ukuzwa lutho ozolusho wena. Yazini baba, sibeke. Awudedele lo muntu wempama. Yawona, uyindoda enjani? Sesisilima. Amatekisi alahle kanjani ukhona? Aphumeza bebefika. Cha. Xolo kancane khona ufunayo. Ukazi ubani lo 5 Hello? Uyaphila. Ya ya ngiyaphila. Ubani okhuluma naye? Kubalulekile lokhu. Yeah? umuntu engikhuluma naye? Mfethu ungakusizana ngani? Awuvusi lo khuluma naye, ukhuluma noVusi. Mana-ke uthi umkhondo amatekisi alahlekile uyawazi. Ubani? Ubhekisisa. Ubhekisisa uyena owenze lento, uyena othatha namatekisi. Ngicabanga sengithele kwaphelela mfowakini. Bye. Ubhekisisa kuthiwa uyena othatha amatekisi. Ngasho dawudi. Nemali. Nemali. Hayi mina ngicabanga ama kuyo kuyena manje. Vuka nayo lapho ndoda yokulala. Bafo, usungishaya kangaka. Inyama ngayidlanga. Hayi bafo, xolisa bafo. Shwele bafo. Hayi bafo. Kodwa hayi lo mfana kuyo kuyena manje. Bafowethu manini. Sicelo. Ya, yavusa. Shwele, shwele insizwa yakithi. Hayi akusenani bafethu. Shusho ubhekizizwe nje iskema sangaphandle esingaziwa. Hey, akuyo kuyena manje. Sisalindeni bafethu asixoxe ngalo muntu. Cela sisebenzisaneni ukuze simthole bese siyamjezisa indlela efanele. Asibambisaneni bafethu, bafethu, sibambisaneni Akuyo bafethu. kuyena. Sisi wami ngiyabona ngisaphuthuma nami, eyi ngaze konakala. Kodwa bayingo. Mngani wami kuzolunga, khululeka.